ngiyabona bafowethu umsebenzi seniwenzile umuzi lapha ke mhlawumbe ngeke usiqalele nje usichazele njengabanzi ukuthi nithole nomyalezo ukuthi njengamanje umuzi unenkinga usiqale nje eqaleni size sifike lapha nje siphetheleni. Angibulise ebhodi sibonge kakhulu. Angikusho lokho omunye umphathi nangu oseceleni kwami ngapha kule Fuba Dlamini. Dlamini. Ukukhuluma lokho sikuthole kuvike eliphelile mangaphazama. Noma sakhumbula usuku mhlawumbe kodwa ivike eliphelile masithola lokukhuluma. Sase siza ke la ekhaya sizobuka umonakalo ngendlela ebesibikelwe ngayo. Ngibonile nami ngaphakathi ngibonile ukuthi konakala impela. Nakho njengamanje ngiyabona inkampani iDebt Security isilula isandla. Mhlambe lokho nje ni Debt Security kufike kanjani lokho ukuthi nje manje nana ake nilule nje isandla nize emphakathini? Ngizothi kuyinto esivamise ukuyenza isikhathi esiningi kodwa nje ukuthi publicity noma mhlambe asibona abantu abevamise ukuthi bayishuthi izinto. Nanokuthi ke kakhulukazi kukhona igama elifakwa abantu emphakathini obasebenzi. Sigcina sibizeka ngamanye amagama esingaqondi kahle esingeyiko. Sase sithi ake sikwenze okufanele ngoba sihlezi sisenza sikufake ku media ngoba izinto eziningi ezenziwa uDebt zivamisile ukuthi zingafiki emphakathini. Sinama tournament esiwenzayo. Asikaze siwafake nje ku media. Sithengele ingane nje kuthiwa into back to school bese sithengele imndeni esiwe nayo ihluphekile ingenazo izinto ama-inform ey'ngane siwathene kodwa singakufeki ku-media kodwa ke kulokhu sithi ake siyiveze imisebenzi kaDebt ku-media kubonakala imisebenzi kungaveli izinto ey'shiwo abantu bebebhicelela igama lekhampani yethu. Ikakhulukazi mhlawumbe ake ngithi ama-competitor ngoba phela ama-competitor ahleze khona ekubeni khona umuntu angamaketi kahle ibhizinisi laka besemaketa omunye. So nje but basically it was that but nje giving to the community yinto esenhlizweni zethu ngoba sisebenza nje ekuhlaleni sabaholi ekuhlaleni kubalekile ukuthi makukhona la kufuna sifake isandla khona sesifake soDebt. Mhlambe angathini ke nje amazwi enduduzo osungabhekisa nje emndenini lo mndeni nje ngoba uvelo lesimo nje? Bengathi mina emndenini sibonge nje kokuqala ukuthi noma ngabe kwenzeke lokho kwangaphuma umphefumulo. Kodwa ke emndenini sithi sinawo ngoba sifikile kukhomba ukuthi ba umndeni wethu nathi. So lokho kusuke kwenzeke kubo kubuhlungu nakithi makukhona esingakwenza ngoba senzile nje isona ilokhuzana. Dlamini ngiyakubingelela mfethu kwabamculo Media Production. Ngibingelela Macongwane ngiyabonga kakhulu siyabonga. Dlamini. Sibalikhulu mhlambe usechazile nje omunye umphathi uza kwenu ukuthi kuhambe kanjani emndenini mhlambe angathi nje amazwi wakho nje usuvala mfethu ukugoqa nje umndenini njengoba uvelelwe inhlekelele nje mhlawumbe ngathi nje amazwi wakho nje mfethu. Okokuqala nje engakuphawula kakhulu ngingaphawula ukuthi ikhampani ikhona isephosphorus ngokusebenza ke sebenzele endaweni eningi njengemvumo nje kaPhiseri ukuthi siyasebenza nje KZN sibheze eGauteng sibheze eNorthwest sikhona engingakusho kakhulu sikhona ekuhlaleni ngoba seshiloko uza kwethu kuningi esikwenzayo futhi ke la sike sibukelele khona lapho ukuthola ukuthi mhlambe kuhlwempu abanye ke inkokheli ziyafika ngokwamaqembu ngokuhlukahlukana lapho ezinezicela khona mhlambe emzini uthola ukuthi kuhamba kubashonelwe bayasondela kithi asikaze sanqaba uma ngabe kukhona sikuphethe ephaketheni futhi ke nezimo ezifana nalezi ukuthi nje asibe abantu bekade sithi asiphumele obala kakhulu kodwa ke manje mhlambe ke ngokwe uma sifika la ekhaya uthe umfowethu uma ebika ukuthi sekunesehlakalo esinjengalesi akusinto enhle kumuntu wase South Africa ukumbuka engenalo ekhaya engenayo indawo yokulala ngoba nje ngiyaye ngithinteke kunamhlanje uma ngibona umuntu obhema ama drugs ngembonela lemgwaqeni ehamba kuze kuse kuye kube buhlungu ngoba nakhona kuloko sinayo intshisekelo njengekhampani yaKaDebt ukuthi mhlawumbe uma ngingaba nezindlela nabo abafowethu abasemphakathini uma singalwa nalelo gciwane elikhona ukuthi abafowethu beqoqeke bebuyele ebuntwini nala ekhaya ke ngibukile nje uthi umfowethu uma yesho ngathi nami ngayithatha lento ngayifaka kimi ngoba masikhuluma ngenje eshile angiyazi ishiswe yini kodwa ke bathe uma ngizwa bekhala sikubona sathi bafowethu asisondele njengenkampani ehwebayo khona ephosphorus emphakathini sisondele uma ngabe mhlambe lokho okuncane esizokuphonsela esivivaneni sikwazi ukwenza nje
ubuhlungu okwenzeke emndenini kodwa ke ngithe babe nenhlanhla ngoba namhlanje kuthe uma kwenzeka ukubavelele kwase kuthinteke zethu inhliziyo saye sithi ka sisondele la ekhaya mhlambe sikwazi ukuthi sikhale nabo ngoba ke ngicabanga ukuthi uma kunomakhelwane nayo kade efaka izamba nelilodwa efaka utamatiso wodwa wenza okukhulu ngoba uma ngabe umuntu ekulesehlakala kusuke kufana ukuthi usuke efelwe ngoba kunzima ukungazazi ukuthi uma kusekuseni uzodlani uzokwenza ini ngoba ngibuka nje kulendlu akukho okuphilayo kushe konke sibonile nathi impela siwufakazi abengekho lutho sibesingena phakathi asiyakubo sibonanga lutho nje lapha into abangawuthothi nje manje bapheka apha sibona ukuthi baphekani lapha kuliqiniso kobuhlungu kodwa ke esikhulumayo nje kuyikhampani yakwaDEP ngizobeka kucaca ukuthi uma ngabe ngalezo sikhathi sibona okwenzeka emphakathini okusithinta enhlizweni ukuthi mhlambe ngalezo sikhathi kuma savings sinako khona singabanye abantu abavulelekile kakhulu ngoba nje ngiye ngithi mina uma ngabe ngihwebe emphakathini ngise Phosphorus nakubantu nje singabantu siwumphakathi noma nje thina sesikufise ngalo lonke usuku ukubambisana uma ngabe ngunyathelile ngiyake ngicela ukuthi uma unqena ukuza kimi ziningi kakhulu ama department okufuza ukuthi kuthintwane nabantu sikhona ukuhlala phansi uma senza into siyenze njengomphakathi ngoba egcineni akufuneka ukuthi ezintweni singaboni ngasolinye sibe somphakathi ophila esizweni esisodwa la ngaphansi kobukhosi obodwa nakumakhansela wodwa nakuhulumeni wodwa ngiyabonga asibonga kakhulu sikakhulu asibonga kakhulu Bhuti omdala Masonto mfowethu angibingelele mfowethu sibonga bhuti omkhulu ngiyabona bafowethu inkampani yenu njengamanje mfowethu ilethele nawo umphakathi umndeni othe waba nenkinga washelwa mfowethu mhlambe nje angathina amazwi akho ngawadlulisa nje emndenini ukududuza bese ke nje mfowethu ke niyabonga ke njengamanje ukuthi ke into ilihambe ngempumelelo namhlanje cha angibonga kakhulu mfowethu ithuba cha ngizothi nje okukhulu mfowethu ngidlulisa nje ukubonga kakhulu kwikhampani yakwa Security Dep mfowethu ukuthi mayibona kunenkinga kunesandla engasifaka iphumelele nje ukufaka isandla nje ngidlulisa nje ukubonga ke mina nje mfowethu usungibizile ngokuthi ngoMasondo la kukamthetho mfowethu nami ngithemba ngifika ngathola izihlobo zami ngangazi ukuthi abaphathi bamba kwaDEP bayosiza lapha engiyihlobo khona ngabonga nje kakhulu mfowethu amacingwane bafowethu ngithi ngibonge nawe ke mfowethu ukuthatha isikhathi sakho nawe izinto ezinhle uziveze emphakathini abantu babone mfowethu ukuthi abantu bangakubeka kodwa egcineni kosuku ngiphakamisa nje ukubonga kakhulu kwinkampani yakwaDEP ukuthi izosiza kithi usuvulo wafika wathola ukuthi mfowethu kwamthethwa la mina ngoMasondo ngijabulele nje ukuthi bazosiza kithi mfowethu angibonga kakhulu macingwane danke mfowethu danke bhuti Siswami njani? Siyaphila. Kwenzakaleni mfethu nizweni lapha nje ngoba umndeni ube nenkinga kanjena nje. Sisibona nawo sifika nathi siyabizwa. Sibona indlishile mfethu. Nizwe kanjani? Yini nizwile nje mfethu? Sanibonani njani? Phakathi ukhuluma noNoma ne from sector 2. The community leader of sector 2. Then thina sibona kuma social media like ku TikTok. Kuma social media bayipostile vele ukuthi kunendlishile. Then ke sabona vele umphakathi ucomment and everything. So then ngafonela uBaba Masondo with this security. Then they are saying they want to contribute banikele ku family. So we are so happy and grateful kubo. Kakhulu ne team yabo ukuthi bafakile isandla and basifake kakhulu and as thina si community sector 2 siyathanda ukubonga kakhulu isupport yabo nokuzibonisa kwabo ukuthi they are here to support the community because the community eyethu sonke and they are here ukusupport the community so sithanda ukubonga kakhulu ukuthi lokho abakenzile kuhle kakhulu ukuthi family today izokhona ukuba manje ne shelter ibe ne roof yokuthi bakhona ukulala bakhona ke so sithanda ukubonga kakhulu so as thina si sector 2 sithanda ukubonga kakhulu thank you so much